laphi Ezemidlalo Radio Sport. Kunjalo isifundazwe sakithi KwaZulu Natal kwelikampana nomoba esinensizwa uKabelo njengoba sisifilo sibashelela eGreyville Kabs asikubingelele sikomukele kwikhari kaMatata. Ngiyabonga kakhulu. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila kodwa njani? Siphilele mfowethu. Siyaphila nathi. Ungomunye wojoke abahlonishwayo eNingizimu Afrika emhlabeni wonke ejikelele. Usuku lakho lokuqala ugijima uwina umjaho kwathini kuwena? Kwasho okukhulu kakhulu kubina lokho ngoba mothi sibheka la ngibuya khona umuntu ongabuyi emndenini owaziyo kakhulu ngokujaha kwamahashi. Manje bokuyimi kuphela emndenini wami ukuthi ngakuthatha isinqumo sokuthi ngizogibela amahashi. So lokho kwasho okuningi kakhulu kumina jaho ukuthi abantu abaningi bebalalethu abakaze bawine. Ukuba wosibili emjahweni ogcwele abantu abamhlophe kwanginaloko ngoba kubonisa ukuthi ukusebenza kanzima kubeka kuphi. Ukusebenza kanzima kubeka kuphi? Ngale ngathi ihashi lakho liwela intambo kwathini kuwena besukuma abalandeli ababegcwele la eGreyville kwathini kuwena? Ukuqala zangikholwa ukuthi vele sengunqobile umjaho ngoba bokuyinto kuyabona iphupho olibhekela kude kodwa kuyinto ofisayo ukuthi ungayiyenza empilweni yakho kodwa mase iyenzeka kuba ngathi iphupho. Kwaba nje nemizwa eminingi engifikelayo kwakujabula naloku kuzo bokuyiqhenya ukuthi wenza into enkulu empilweni yakho. Kunabantu abaningi umhlaba wonke ubhekile ubukele wena ucelebrate nawe. So lokho lezi zinto ezincane uthi mosukuma lapha abantu bakumemeza babiza igama lakho ukhumbule mawuna eDurban July lolo suku lwakho. Angikhathali ukuthi ubani owineni ngosuku mawune umjaho esisele wona la uyiDurban July lolo suku olwakho. Manje cabanga uhamba emgwaqweni noma uhamba la e-race course wonke umuntu alokho abiza igama lakho njalo ukuthi hayi siyakubongela ndoda yamadoda nawe uyazizwa ukuthi hayi uphumelele empilweni. And ibala lethu nathi siyadeserve ukuthi nathi sibe namathuba afana nalawo ukuthi sike siwine imijaho afana nale. Futhi nokuthi okubalekile futhi ukuthi ngibe nenhlanhla lokuthi ngawina ngisaseneminyaka ewu-24. Amajoke amaningi abakaze bawine lo mjaho, abanye sebaze bayeke ukujaha bangakawini lo mjaho. So into enkulu kakhulu. I mean mawuthi uyabheka ubuyele emuva ey'nkathini ey'ningi ey'ndlule sibabili kuphela abantu abamnyama bokuna lo mjaho. Leyo nto leyo isho okuningi, iyabonisa ukuthi nathi sinawo amathuba kule game. Akusho ukuthi mangabe asifundiswanga ngayo noma asikaze sitshelwe ngayo emakhaya noma masikhula kulula ukuthi thina abantu abamnyama sihambe sodlala ibhola kunokuthi sigibele amahashi ngoba into esiyijwayele, into esiyifundile, into esiyibona njalo kumabonakude, into esiyibonayo kuma-cellphone. So I mean lento le i-possible ukuthi ukwazi ukuthi ufide umndeni wakho ube nempilo njengalabo abadlala ibhola. Kwethu ekhaya bathini ukunqoba kwakho endaweni osuka kuyona benze njani? Hayi lelo suku ngiyakholwa ukuthi usuku abazali bami bangeke balikhohle. Ngawuzwanela ukuthi hayi sokuyipati ekhaya, sokuvulwe iminyango, kuvulwa amasango, kudlala umsakazo, kushiswa inyama. Kwaba nje into enkulu ekhaya, bebajabule kakhulu. Nabo futhi laba khona bayiqhenya ngami nami ngiyajabula mabajabulile. Bukuyisithembiso sami vele ukuthi ukukhula kwami ngizokhipha umndeni wami kule nhlupheko besikuyo. Noma besilala sidlile kodwa bezikhona izinto ukuthi nawe uyafisa ukuthi ungaba nazo sakhula. Kodwa izinto vele masithola imisebenzi kanje sithola amathuba afana nalawo ukuthi siwathathe siwasebenzise singadlali ngawo. Singazitsheli ukuthi sesiphumelele. Sekuningi okusamele ngikufunde.
noma sengiwinile uDurban July kodwa akusho ukuthi ngikwazi konke. Kusasekuningi kusamele ngokufune, kusasekuningi okumele ngokunqobe. So impilo yami iseyinde kusakude la kusamele ngiye khona, and ngiyafisa ukuthi ngathi nje ngaba namandla kungabi khona iy'ngozi ezingivelelayo ukuze ngize ngifikelele la ngifuna ukufika khona. Yo, siyambonga uNkulunkulu ngawe. Hollywood bed Durban July 2025. Amanjani amalungiselelo alomjaho osusemome osuseduze? Hayi, njengoba amalanga sewasondele vele hayi mongathi usafuna ukushintsha okuningi ayo uzobe uyazilimaza ngoba sesiyenze okusemandleni wethu ukuthi siwalungise ngokuyimisela amasho wethu nokuthi siwathole asendaweni ukuthi abanayo ithuba lokuthi nawo abale kumjaho omuhle. Kulo nyaka ngigibela uPurple Picture, iyasho ukuthi ngawina ngayo ama-group 1 awu 2 kule season eyadlula. Ngawina i-Joburg Classic, ngawina ne-Joburg Derby ngayo. Sengiwina imijaho 7 yakhola kule hashi. Sengenze kakhulu kabi ngale hashi. Isifiso sethu ukuthi siwine lo mjaho ngoba futhi kulo nyaka kungasho okukhulu kakhulu ngoba i-owner yahashi ibala lethu uBaba uPowe. Manje lokho kuyosho okukhulu kakhulu ukuthi naye simfake ey'ncwadini zabaphezulu ukuthi kube naye abe i-owner yokuqala ukuthi ewine uDurban July. So sifisa nje ukuthi konke kuhambe kahle kodwa hayi kulungiseleleni komjaho kona sesiyenze esingakwazi ukukuyenza ukuthi yashilunge. Kodwa kwamanje nje sesihlale nje ethembeni nasemthandazweni. Owakubuyelezo enyangeni abantu abasha uthini? Kulawa abasha abasazayo abangazi ngomjaho, abangazi ngamahashi, abangapheli umoya, abangazitsheli ukuthi into abangeke bakwazi ukuyenza. Nathi safika kule industry singazi lutho, ngafika ngingazi nokuthi ihashi libanjwa kuphi, libheka kuphi, liyenziwani. Kodwa ngathi ngizoyenza impilo yami lento le, njengoba abantu abadlala ibhola, abadlala ama-rugby, badlala ama-netball, abantu ukuthi mabangena ku-industry bayazimisela. Iyafana i-sports naso ukuthi vele sona siza nama-risk wazo njengasonke i-sports. Kodwa uma uke wayimisela wayikhandla ngomsebenzi wakho, amathuba akhona. Nawo Hollywood Bets uyasiza kakhulu ebantwini ukuthi abafundisi bayakwazi ukuthi baniphe. Nami ngaba nenhlanhla kakhulu ukuthi yathi ngisesikolweni sokufunda amahashi Hollywood, ngiyacabanga iminyaka yami yo-3 yokugcina bangibhadalela bangiphe ibhasari yeminyaka emithathu. So akungapheli umoya. Abantu abazayo abasha mangabe banayo lento ukuthi bafuna ukugibela amahashi, abangapheli umoya, abangasabi. Ngiyazi ukuthi uvalo lukhona uma ucabanga ukuthi uyogibela lesilwane esikhulu ongakaze usibone, kodwa esikoleni uba nonyaka wonke ukuthi ufunde ukuthi ihashi linjani, kwenzakalani ngehashi ngaphambi kokuthi uzuhlale naphezu kwehashi. Manje amathuba akhona, abayenze i-research, babuze kwabaziyo, bavakashe nakhona eSummerfield e-academy, bacele ukubona, babuze laba banga-understandi khona and bacela usizo. Hollywood Bets uhlezi khona ukuzosiza abantu. Ngiyakholwa baningi abantu la ngaphandle abafisayo ukuthi basize abantu bebala ukuthi bakwazi nabo ukungena kule industry. Kabelo, sithuba lesikhathi osiphe sona, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Qhubeka mfowethu uye phambili. Kuyasijabulisa ukuthi izinkampani ezifana no-Hollywood zibambe iqhaza elimangalisayo kuwena kuleli talent uNkulunkulu akuphe lona, ukuphakamisa indlu yakithi, uphakamisa isizwe sakithi, uphakamisa umndeni wakho sikhona ukubeka etafuleni. Qhubeka mfowethu uye phambili. Sibonga kakhulu Baba Jabulani. Sibonga kakhulu mfowethu. Thank you. Insizwa uKabelo ke ebese ekhuluma naye ongomunye ke owanqoba ke iDurban. Sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu Kabi, sibonga kakhulu mfowethu. Uphile ndoda. Kabelo Makunyane ongomunye ke wezinsizwa ke ozojoke abenza umsebenzi ke omangalisayo ke bewina ke lo mjaho we-Durban July.
Zemidlalo. Car Radio Sport.